Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ungaphansi kweso lamaphoyisa esibhedlela umculi kaMaskandi uBobo umfana wephiko solwa ngokuthumba ingane nokuzama ukubulala uMphakathi. Ngibingelele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubikwa ukuthi ungaphansi kweso lamaphoyisa esibhedlela umculi kaMaskandi uBobo umfana wephiko solwa ngokuzama ukuthumba ingane nokuzama ukubulala uMphakathi. Lokhu kuveze ukukhulumela amaphoyisa aseGoli Lieutenant Colonel Mavela Masondo. Okwestatement esikhishwa amaphoyisa eGauteng sithi lo mculu uhlasele isiqashi ufuna imali yerent izolo ngesonto eSwanville eKahiso, njengoba kuthiwa unezindawo eziqashisayo. Ukuthe uma engayithola imali yakhe wabe esethatha ingane kowesifazane eneminyaka emibili ubudala, kubika ukuthi ube seyithatha eyoyifaka emontweni. Athi amaphoyisa lesi siqashi kuthiwa sikhale sabiza uMphakathi. Okuthe uma ufika uMphakathi wase ekhipha isibhamu lo mculu wadubula ebhekise emphakathini, okuyilapho ke omthelekele khona. Uvikelwe amaphoyisa wabe sehanjiswa esibhedlela esiseduzane ongaphansi kweso lamaphoyisa ugadiwe, kuchaza uColonel Masondo okhulumela amaphoyisa. Amaphoyisa athi amvulele icala lokuzama ukuthumba kanye nelokubulala, athi asalinda lulame bese ebhekana nengalo yomthetho. Abantu ke babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha eziguleni zokuxhumana. Ulindo kuhle mqala uthe mhla safunda ukuziqhelelanisa nesibhamu esikhulu, ikakhulukazi uma siphuzile ngeke singene obishini all nje, sihlomekiswa inganono. Ubheki isitholo uthe khona liqhoshwa libhekile kodwa yiphutha elikhulu lenzile leli, ngisho eyakho ingane ngeke ubaleke nayo ungaboshwa ngempela, ungaboshwa ngampela. Imali impande yesono, ukuba ukhiphe lo mfazi nengane phandle ngoba bebengakhokhile bekuzoba ngcono kunokuthi athathe ingane. Uzwe lakhe zwele uthe khona ugejile umfana wephiko, ezinye izinto zidinga ujule, abantu bafukuziswa ilento yokuthi mina akudlalelwa kimi. Ngimfisela ukululama ubhodi bese ebhekana namacala akhe ngoba umthetho awujiki. Ugejile kakhulu umfoka sobethu uthe awu senze athumela amagama alumelayo kule ndoda yasenkandla, waselandelwa izinkinga nje umfana wephiko. Ngabe kwenze njani? Bafethu maningi kakhulu ama-comment. Ngizofisa mina ukuzokuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo udaba lukaBobo umfana wephiko oluthinte abaningi eziguleni zokuxhumana. Bafethu ke mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.